Njengoba Ezimnyama zakwazi ukunqoba umdlalo womkhumulajezi ngesikhathi lamaqembu etholene phezulu, nokwenza Ezimnyama zadlulela kowamanqamu alomqhudelwano ngesizini ephelile. Kodwa into ebhekwe kakhulu ukuthi ingabe iSundowns isazoqhubeka yini nalomgqigqo wokuzinqobela uma ibhekene ne-Orlando Pirates. Intatheli yezemidlalo uNqobizitha Mncwango uthi Ezimnyama zinenkinga yokungenelwa amagoli emidlalweni yakamuva. Ibe yiqembu elikorelwayo. Mangabe sibheka nje amaqembu, Jwaneng Galaxy yaseBotswana iyayikorela, i-Sundowns iyayikorela kulo last four games, i-Stellenbosch futhi isayikorela kulo last four games mangabe ubheka. Kanti-ke kuwona yomine le mdlalo igcine-ke ingakorelwanga emdlalweni owodwa, njengoba yanqoba ngo-1-0 idlala ne-Jwaneng Galaxy ku-CAF Champions League. Owawungenele yagcina-ke iphumile sekukhahlelwa ama-penalty. Kunzima ukuqagula ukuthi ubani ozonqoba umdlalo ofuze lona. Lamaqembu futhi omabili kuya kube nzima ukuthi ungathi kukhona i-favorite emdlalweni omkhulu kangaka. Ayikho i-favorite emdlalweni omkhulu, noma ngabe yi-final yamaqembu ajwayele ukuthi ehlulane, kodwa kunzima ukuthi ungaphika ukuthi i-Sundowns izonqoba ngoba inerekhodi elihle mangabe ebhekene ne-Orlando Pirates emdlalweni elibi. Kunzima ukuthi ungaqoka ukuthi i-Orlando Pirates inganqoba mangabe ebhekene ne-Sundowns ngoba isanda kuyihlula futhi ekubhekene kumqhudelwane noma kubhekene kumkhumula jezi. Kodwa singakusho ukuthi kusasa intaba izokubekela amazolo khona la eThekwini, eMoses Mabhida Stadium. IMamelodi Sundowns ijwayele ukubhekana nesambane kulo mqhudelwano. Indebe ku-Sundowns ye-MTN enye indebe engayivuni kahle hle. Isayinqobe kanye kule dominance yayo, njengoba sazi ukuthi-ke iguqa kwasani, kodwa i-MTN isayinqobe kanye kusukela ngo-2008 yaba nabaxhasi abasha. Yayikade igcine ukuyinqoba ngo-2007 iseyi-SA Super 8. Khumbula ukuthi-ke kukhona konke lokho, mhlawumbe ngingachaza-ke iy'nkinga ku-Sundowns, mhlawumbe yeliqeda lelo shobolo lelo, noma mhlawumbe i-Pirates iyaqhubeka nokwenza kahle, kuzobonakala kusasa. Lo mdlalo uzoqala ngehora lesithupha ntambama eMoses Mabhida Stadium eThekwini.